wengikhulula umoya wami ngifisa ukuthi babukele amandla omgodi nawa asekhona asatholakala laphana kusiphesihle uyiphathele iqhuzu noma ugeze nje ngalo ngento encane noma ungayiphosa nje la uyiphosa khona. Ngifisa ke namhlanje ukubonga la eNewcastle, ngibonga ke nomntwana wethu sonke la eNewcastle ukhosi Twala. Hayi bakithi khosi my girl, ngani yami into senzele yona ku Big Brother. Hayi ngiyabonga man, ngiyabonga man. Ngiyabonga njengobani nje ebuye eNewcastle. Siyabonga kakhulu khosi mntanami into senzele yona. Babukeli nama product asekhona nansi njena maye sizwile uwenza yonke into suyishini uvela uzinye tha uphinde futhi mawukhalela noma ungazithi uyiroll on kancane nje uzithi moto uyofika nje ahlale. Hayi uzwa wena uyofika futhi ahogele mangabe uhambise iCV wherever lo uyihambisa khona uvela ithatha iCV yakhe ayibeke phambili. Hayi ningizwile phela 073 219 664.